Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande ukubingelelayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngosuku asiphe lona namhlanje nangesikhathi futhi asiphe sona. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu uluthando. uNkulunkulu wethu uyasithanda ngendlela emangalisayo. Sibonga nje usuku, sibonga ukuxhumana ngalendlela esixhumene ngayo. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza singabi abalizwayo izwi singalenzi kaJakobe 1 verse 22, kodwa kufanele silenze izwi likaNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi masiye emkhulekweni, siguqe sikhuleke kuNkulunkulu wethu. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Nanti ibandla lakho eliguqile nalo ngokuhlukana nongokwezikhathi ngenxa yokuthi siku-WhatsApp. Siyazithoba-ke Nkosi, sibonga ukuthi sesiku-day 4. Sibonga sikudumisa ukuthi usiphathe kahle, waba phakathi kwethu kulezi iy'nkonzo. Akekho uNkulunkulu esingambonga ngoba akekho ongenza izimangaliso ezinje. Ushilo kuMathewu 19 verse 26, wathi okungenzeki kuthina abantu kuwena kuyenzeka. Uyalifakazela izwi lakho. Khulekela bonke Nkosi abasemkhosini, baqinise. Abanye bazizwa be-weak, ngicela ubaqinise. Abanye bezwa bephelelwa amandla kumoya, ngicela ubaqinise. Abanye baphelelwa amandla enyameni, bayalamba. Ngiyacela Nkosi uvale i-appetite ubaqinise. Basize uNkulunkulu wethu. Kungabi umkhosi we-lip service, umkhosi ngomlomo kuphela. Mabakhuleke abantu, bafuna ubuso bakho, bakubonge bakudumise. Ngiyacela Nkosi basize, balifunde izwi lakho, bakunike nesikhathi sokukhuluma nempilo zabo. Nkosi, kungabe ukugcina icala nje umuntu athi usemkhosini akakhuleki, akafundi iBhayibheli, akenze lutho. Ngiyakhuleka ke Nkosi ubonakalise amandla akho, usize kube yilona loyo esicelweni sakhe umphendule. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi, udumo lonke lukuye, lumfanele yena yedwa, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. Amen. uJesu Kristu inkosi, bangcwele. Hey, namhlanje ngijabule kanjani. Ngiphethe iBhayibheli lami elidala elidala. Kwakuyi-birthday yami ngonyaka ka-1996. Ngalithengela umama wami ongizalayo ngonyaka ka-1996. KwakuyiBhayibheli lami-ke leli engiliphethe namhlanje, leli engijwayele ukulisebenzisa. Khona umama lapho esawulisebenzisa khona. Awuyazi ngajabula. Present engayiphiwa umama ongizalayo. Cishe ngalusho usuku nonyaka sengicishe ngaphahluka. Kodwa kwaku-1996. Angifuni ukusho. Angifuni ukusho. Nina ngiyanazi anilali endleleni. Hayi nina anilali endleleni. Kuzothi uma lufika lolu suku ngibone sekwenzeka bese ngiyayisola. Phela mina ngiyena umfundisi wemali. Angiyena umfundisi wezipho. Hayi ngiyimi nje, ngiyimi nje. Angiyazi abanye bangisola bathi bengasho ngathi kuvulwa indlu kuzoba no-grade bathenga ama-present. Cha cha cha, ngithanda into yami nje ihambele phansi. Ya ya, ngiyajabula uma injalo. Asidluleke lapho. Nawazi ukuthi ngiphethe iBhayibheli nqokonqoko. Hayi nqokonqoko lisekhona, lisekhona. Izolo ke sigcine sikhuluma ngamaHubo 32. Kodwa ke singakayi lapho, asingene kuyo amaHubo 103. Sigxile kakhulu ku verse 3 wamaHubo 103. Uthi ku verse 1, mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakhe ekubhujisweni, oqhelisa ngomusa nangobubele, osuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Uverse 5 lo sogcina kuye, sifunda amaHubo 103, Saqala kuverse 1 sagcina kuverse 5. Sigxile kakhulu-ke kuverse 3a, phathi yokuqala kaverse 3 ethi yena othethelela zonke izono zakho. Sasisithinta-ke sekukudlula nje amaHubo 32 verse 1 and 2. Busisiwe siphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Busisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko kungekho nkohliso emlonyeni wakhe. Eyi, hayi, ubusisiwe lo muntu. uNkulunkulu akasisize. Nasi isibusiso bazalwane, asiyicosheleni sona ngokuvuma izono nje bese ziyathethela. Ayazi zicoshele nawe isibusiso esikanombani, woza nje uyithathele. Ngithanda ukudlulela ke kumaHubo 25 verse 11. Ngenxa yegama lakho Jehova, ngithethelele ukona kwami, ngokuba kukhulu. Lijulile leli vesi. Khumbula amaHebheru, ngithi amaHebheru 4 asitshela ngokusobala ukuthi izwi likaNkulunkulu liphilile, izwi likaNkulunkulu linamandla, izwi likaNkulunkulu libukhali kunenkemba esikanhlangothi zombili. Ngakho-ke ngaso sonke isikhathi izwi likaNkulunkulu uma ulifunda kumoya lizofike likuvune libuye likushaye. Uthi kuvesi 11, ngenxa yegama lakho Jehova ngithethelele ukona kwami ngokuba kukhulu. Yazi ukuthi uNkulunkulu kasithethelele izono ngenxa yegama lakhe nje. Yazi ngenxa yegama lakhe. Usebonile izinto ozenzile, waliphakamisa igama lakhe, sewushayisile, wonile. Bekumele angakuxoleli, kodwa ngenxa yegama lakhe ebese yakuthethelela. Usho njalo uvesi 11 uMahubo 25. Ngenxa yegama lakho Jehova ngithethelele ukona kwami ngokuba kukhulu. Kwakhala uDavide lapha enxusa. Athi Nkosi yenzela igama lakho nje ungithethelele, ngonile. Njengoba ngithi-ke liyinkemba esikanhlangothi zombili. Yazi ukuthi uNkulunkulu ngenxa yegama lakhe, ngenxa nje yegama lakhe uyakushaya, akushaye. Akushayela ukuthi ungumntwana wakhe wena usuwenze lesigemegeme osusenzile. Hey, akushaye. Awusikhonza omunye uNkulunkulu madoda. Hey, insimbi edla ezinye ingadla ngadla. Sinalo igama elifithayo elimchazayo. Kodwa nje uyakuthethelela ngenxa yegama lakhe, akushaye ngenxa yegama lakhe. Ngiyayithanda ukuhlale ngirefera kule nto kaDavide, ukuthi wathi ngenxa yokuthi uveze ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze. Ayi bakithi, waveza ithuba, waliveza ithuba. Ngeke akuyeke. Ayi, yazi ukuthi ngeke akuyeke. Ngeke akuyeke. Angakuxolela kodwa angakuyeki. Ukuze ugcine ungenile ezulwini ngoba uveze ithuba lokuthi izitha zakhe zimhlambalaze. Ayikhona ezinye izinto uNkulunkulu angayibekezelela. Akakubekezeleli ukuhlanjalazwa. Ahlanjalazwe ngenxa yakho. Kulungile uma beyihlambalazela abantu abangakholwa, uyobajezisa ngosuku lokugcina. Ahlanjalazwe ngenxa yakho ozibize ngomntwana kaNkulunkulu, wawusuyamitha. Wazibiza umntwana kaNkulunkulu, washela. Wazibiza umntwana kaNkulunkulu, wenza ukungcola ebusuku wedwa engubeni. Wazibiza ngomntwana kaNkulunkulu, kanti uyaphuza. Wazibiza ngomntwana kaNkulunkulu, kunezinto sabambelele kuzo. Angisho ungayibiza umntwana kaNkulunkulu, but you must keep on fighting. Kuyaliwa nje. Hayi, umuntu ozelwe ngowesifazane emhlabeni usempini, usho njalo uJobe. Umuntu ozelwe ngowesifazane emhlabeni usempini, imihla yakhe njengemihla yomqashwa. So siyalwa bazalwane, asimniki uSathane ithuba ngisho elincane. Mawuke waqhuzuka, hey, vuka uphuthume, vuka uphuthume, ngoba ngenxa yegama lakhe uzokuthethelela ukona kwakho, noma ngenxa yegama lakhe uzothi uvule ithuba lokuthi izitha zakhe zimhlambalaze. Uyichazile le ndaba umpostoli uJohane encwadini yakhe yokuqala chapter 2 verse 1. Wathi, bantwana bami, nginilobela lokhu nokuba ukuba ningoni. Kepha uma umuntu ona, sinommeli kuyise, uJesu Kristu olungileyo. Ngamanye amagama, asisukona ngamabomu, kodwa uma usuwonile yazi ukuthi unommeli, and woza kuye ngokudabuka nangokuzisola, hhayi uhleke ujabula nje, ngoba ubona inhliziyo. UJesu Kristu inkosi yethu ingummeli. Ngakho-ke uthi umphostoli Johane, bantwana bami, nginilobela lokhu ukuba ningoni. Yes, ukuba singoni. Kepha uma umuntu ona, sinommeli kuyise, uJesu Kristu olungileyo. Yena uyinhlawulo ngezono zethu, kungengezethu zodwa, kodwa nangezezwe lonke. Uyinhlawulo. So sibekelwe uJesu, kodwa sizodlala ngaye. Cha, asikwazi ukudlala ngaye, ngoba phela sikwazi ukona ngamabomu. Usho njalo amaHebheru chapter 6 uverse 4 kuya 6, ngokuba akunakwenzeka ukuba labo asebake bakhanyiswa banambitha isiphiwo sasezulwini, benziwa bahlanganyeli kuMoya oNgcwele, banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla nezwe elizayo, babuye bahlubuka, akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke. Lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu, bayithela ngehlazo obala. Bazalwane, asoni ngamabomu. Usenkingeni kahle kahle uma usuke walinambitha izwi likaNkulunkulu. Usenkingeni kahle kahle uma uke wawezwa amandla ezwe elizayo. Ngamanye amagama, wenziwa umhlanganyeli kaMoya oNgcwele. Yazi ukuthi usenkingeni uma uzobuya uhlehlela emuva uwe. U-26 wamaHebheru chapter 10 ukubeka kahle, ngokuba uma sona ngamabomu, emva kokuba sesamukela ukwazi kweqiniso, akusekho umnikelo ngesono. So awuzukwenza isono ngoba uthi uzobhala phansi. Hawu, uzobhala phansi. Ngose ngokuvuma ubaba uNsibande ngizobhala phansi. Hey, ngadideki. Ubaba uNsibande akathetheleli umuntu. Ubaba uNsibande is there ukuthi akucelele uxolo, kodwa umuntu ozokunika uxolo uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu inkosi yethu, akuyena ubaba uNsibande. Hhayi, akuyena. Noma ekhona ama-instances la nginikezwe khona amandla ukuthi engimthethelele izono emhlabeni nasezulwini zothethelelwa, akusho nazidlale ngalokho. Asidlali ngalowo musa. No, and asikwenzi lokho, kukudlala. Ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukela ukwazi kweqiniso, akusekho umnikelo ngesono, kepha kuphela ukulindela okwesabekayo ukwahlulelwa nomlilo oshisayo uzawuqeda amaphikankani. So awuzusenza isono ukuthi uzotshela ubaba uNsibande. Hamba uyolala nentombazane ngoba uthi uzovuma, ulale nendoda ngoba uthi uzovuma. Hhayi, akwenziwa lokho. Mina ngifuna ukudonsa ngendlela abantu abakipitile. Phuma emkipitweni, uhlalele ngempela emzini womuntu engakukhiphelanga ngisho isente. Uhlalele nje lapho. Phuma emkipitweni, hambe ekhaya. Khona izovuleka isikhala sokukukhumbula, hamba lobole, hambe niyoshada. Uma ingekho imali, nihambe niyoshada e-Home Affairs. Hhayi kodwa ukuthi ukipite, udla isono. Unesibindi usekhaya lezwi, udla isono. Hhayi, mina angizwa lento. Bazalwane, ake simkhonzeni uNkulunkulu. Bazalwane, ake simthandeni uNkulunkulu. Singambhanqi nezinye izinto, singamshebi. Akayilona uphuthu olufuna ukushetshwa. Ningamshebi uNkulunkulu. Mthande nje yena yedwa, ungamhlanganisi nalutho. Gcina imiyalo yakhe, gcina izimiso zakhe, ngoba yena uyaligcina izwi lakhe kulabo abamesabayo nabamthandayo. Angazi-ke wena ungena kwabaphi, ungena kwabamsabayo noma ungena kwabamthandayo, kodwa uyena othethelela zonke izono zakho. U-25 amaHubo verse 11, ngenxa igama lakho Jehova ngithethelele ukona kwami, ngokuba kukhulu. Ungasho lokho ngesibindi? Mhlawumbe uzokusho wena, kanti yena usebuka ukuthi ngenxa yegama lami usibanibani sengimdelile, usibanibani asisahlangani ndawo, ngenxa nje igama lami, I'm protecting my name. uNkulunkulu elivikele igama lakhe. Ngiyacela siguqe sikhuleke. UnguNkulunkulu ezulwini, unguNkulunkulu emhlabeni, unguNkulunkulu ezinzulwini zonke. Konke kudalwe nguwena, kukhona ngenxa yakho. Siyakubonga Nkosi ngalokho. Siyabonga uNkulunkulu wethu onomusa. Ngiyacela ukuthi ubusise izwi lakho nabo bonke asebelalelile, ube kanye nabo. Sisaqhubeka nomkhosi, wamukele indumiso yethu, wamukele ukubonga kwethu, ubusise kube yilowo naloyo. Ngicela ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu mntakababa lapha ekhaya, mntwana kaNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi.